Lento kade ngiyikhuluma ayihlangene namandla endlondlo ukungena zonke iziba. Futhi ngishilo ngathi le nto ngeke yenziwe nanoma ubani, yenziwa umuntu ohlambulukile. Ngeke yenziwe umuntu mhlambe noma inyanga zeni lezeyiphatha idapu yonke izinto ezikanjalo. And ayibadingi abantu besifazane eduzana since bengcolisana mawukuthi umuntu owenza into enziwa endlondlo. Into kade ngiyiphikisa mina ile ndaba leyo ukuthi abantu bathi babona umnikazi wamanzi nange emanzini, nange emva kwendlondlo, nange phambi kwendlondlo. Wonke la animation yabo nje la ngize ngakenza la nganayo icycle red. Ayikho leyo nto leyo akusiyena umnikazi wamanzi. Ngeke umbone umnikazi wamanzi ngisho ukhala inyembezi. Kunzima le nto leyana abanye bathi is felt uyayizwa. Nkuni kuba neyinkomba thizeni emzimbeni nasemoyeni ayisiyona into kanoma ubani. Abantu abanokubona lezi zinto ezikanje bake bengalentozana bathathe emakhanda. Abanye bayahamba emhlabeni. Uma uqonda noba akungitshele nje ngalentozana ngenkanyamba. Le inkanyamba ihlala emanzini. Le hamba nefu. Ukubona ukuthi mayihamba kuba kanjani kwenzakalana emhlabeni. Iwishi zomoya leyanto ihamba nefu lemvula elinzima angeke ume phandle ukuhamba leyanto le. Uyalimala mawukuthi izodlula phezulu ephandle uzama ukuthi ubuke ukuthi yini leyanto le. Lento yabahlula belungu. Like I've been reading about so many researchers abezama uku-investigate research. Lento bake bayenza nangapha ngako St. Lucia ngasolwandle bethi bafuna ini amaqanda engabe tornado. Kunelinye nje ihlathi lalingalentozana elalingashi sidalo nje hlezi lihlaza ngaso sonke isikhathi. Uyabona ezizinto zenzeka nganye indlela. Kufana nokuthi ehlathini sasikhule sifundisa ukuthi uma uhamba uyingane uhlangane nenkukhu ehamba namachwanayo. That's very very dangerous. Kunezinto engenziwa ukuthi uyibone emehlweni akho. Uyabona lo khuluma khona okhulume ngomama bagezayo emanzini yonke izinto ezikanjalo. Uthi uyabona ungalazi mhlambe idwala noma kulapha phakathi nomfula kodwa ngathi kunomuntu ogezayo. Izinto lezinto engabonwa yena noma ubani. Lento beyenzeka ngiyakhumbula futhi kube nezinto zokuthi uma ngabe udoba ukuthi izinto nje igcine ngoba dala zenzakala into ezade zenza laqala isenzakala manje igcine kube ngathi ama theories izinto zokubona inkosazana yamanzi bikwenzeka kakhulu leyo nto leyo futhi ngomunye umfulo angasekhaya but akaze kuqondane nami bekuthiwa ukuthi sekukhulunywa kubikwa ingakho even emanzini kuhlezi phoswa amanzi lentozana amashumi ayengikhulume ngempophoma nje mhlawumbe abantu bayazi impophoma yaseshowe. Impophoma yaseshowe ngeke ukuphikisa ukuthi nomnikazi wakhona kodwa ayikho umuntu akambona umnikazi wakhona. Amanzi laphana khange wele ngempela kube nzima khange futhi amanzi engehla ukushona phansi. Ezehlele kancane zikhona lezi indawo ziningi ngomsinga nakonquthu ukuthi khona umnikazi wakhona mayengafuni nje nesiphetha akafuni kodwa akekho umuntu ongamkhomba. Ngelilanga bathi bayazibeni bokha amanzi sothi uzoficakala inkungu akekho umuntu ongamkhomba ngeke uyibone le nto le kuyakhulekwa futhi it is certain people abaya laphana nakhona bebiziwe uke wayisho umfo lento le ukuthi ngeke uye laphana nje uma uthi uyihambela uwedwa ngoba ngeke usazi isimo somnikazi amanzi kuyancengwa kuyaphaphapha kuphela isimuntu kodwa leyo ukuthi bese nithi niyamshutha niyambona nisuke niyibonele lentozana nje mhlambe ke ezinye zezinto noma mhlambe into esuke ihambele emanzini engenawo phela zikhona nezilwane ezinyoka ezihambele emanzini kodwa hayi ukuthi nibona lento nicabanga ukuthi niyayibona amanga nje la ku TikTok vele abengathi iqiniso. Kukhulunywa into abantu bavumelana ngento eyodwa impela ukuthi angazi noma ngibona ngedwa yini niyayibona lento kanje futhi abantu abanalento kakhulu abantu besifazana abantu abangamathatha. Indlondo nje mayengathi ena 20,000 hamba nomuntu wesifazane yomfaka lapha yomhlambulula lapha emanzini. Ibona kuqala bangabe sebekhala emva kwesikhathi sebethi thina sasikenywa ngeke basasho uma besakwenza ayithi nasasikenywa indlondo this and this and this and this. Indaba